Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo engalesi sikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel la wenza kanje mntana sekhaya awulike ivideo bese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthola ama notification ke uma kukhona ke ivideo sifakayo sikubhekela kanje ama transfer umazi ke akhona ke kuyona ke iBetway Premiership sokubhekela lapha ke kuzona ke ezimnyama i-Orlando Pirates ke udaba oluvelayo ekuthiwa ke Orlando Pirates ke isizitholele ke owayo lapha ke uLibero Costa kuthiwa ke Orlando Pirates ke ithole ke umdlali lapha na ke ogijima ke kulona ke iqembu la lapha ke eMalta lapha ke ekuthiwa ke lapha ke iHamrun Spartans impela ke lo mdlali ke ongokudabuka lapha ke ezweni laseBrazil igama lakhe uyena ke lapha ke uRafael Lopez impela ke Orlando Pirates ke ifuna impela ke ukuzo-eda kuyona ke lapha ke i-striking position lapha ke ezolekelela abagadli ke abakhona ke lapha ke kwezemnyama Evidence Mahopa kanjalo ke naye ke uShekofasa wakamabasa impela ke Orlando Pirates ke singakulindela lokho ukuthi ke kwenzeke lapha ke ngesikhathi ke sewindi lama transfers lapha ke maphela isizini lapha ke ngenyanga kaJuly Orlando Pirates impela ke ingase imsayine lapha ke uRafael Lopez wakhona ke lapha ke ezweni laseBrazil njengamanje ke ogijima kwiqembu lapha ke eMalta lapha ke iHamrun Spartans yona update engiphethe ke njengamanje like ivideo bese ke uya subscribe kuyona ke channel mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo nisale kahle.